Kudla izizwe. Ah, hayi. Uyabona lento esashiya siyibasela. Phumani madoda. Nishisa amasimo amaFilisti. Athi nginibasela one by one. Kusuka kuwena Nkosi. Kuyophuma ezansi insizwa, kuyophuma intombi, kuyophuma koma. Yeah. Washiya ethe njani basele ngisile. Ngenani nidla amasima amaFilisti. AmaFilisti ayesinye isizwe amaFilisti. Abanye abantu babethukela uma bebona amaFilisti. Kodwa zangena izimbila. Sezibasa umsimo. Imbila zazingawadla amasimu ngomlomo. Kodwa zaziwadla ngomlilo osemsileni. Zingangena ngomlomo. Kodwa umlilo ungekho. Kuyenzeka kungena abantu badle. Kodwa umlilo ungekho. Oh. Nina sale senivala la bese nibashisa ngomlilo. Ngeke ukusiza ukukhuluma. Kodwa ngenani nini? Nidla amasimu amaFilisti. Ningawadli ngomlomo kodwa niwadle ngomlilo. Niwadle ngomlilo amasimu amaFilisti. Niwadla amasimu amaFilisti. Uyabona abantu abakhuluma kakhulu. Uyabona umuntu mayekhuluma kakhulu. Ngicabanga ukuthi malume ngiyacabanga ukuthi wongakhuluma. Ngoba isikhathi ukhuluma yaphela manje. Ukuthi ukwazi ukuba namandla kubiza ukuthula. Hey! La kuyo le. Ngoba wakhuluma kakhulu azophela amandla. Hayi. Hayi. Yabona uSamson. Yabo uSamson. Lithi ezodansa. Wangena endlini yezitha ezodansa. Enzela ukuthi zonke izitha zijabule. Kwakuwumbuso lapho. Kwakuwumbuso kumnandi. Kodwa wangena uSamson waba phakathi nezinsinda. Wayesesidonsa wazihlanganisa phakathi nendawo. Lithi izitha zibulala esaphila. Hayibo. Zincane nezitha zibulala esaphila. Hayi. Uyabona izitha la bezithi khona sifa khona. Ingasibulala khona inqwaba. Kuba.